Sanibonani wengane zakwethu, ake nginibelele phinde futhi nginamukele kuyona i-channel ehamba phambili Radio Inkeze. Lami igama umfeza ngituthu ngakhumalo bathi ila sibona amagumede. Ngane kwethu ke ukuthi mhlawumbe usemusha kuleli khasi zophinde ngicela nje ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike kanjalo futhi ke nokushare kukhona okukhulu kunakho konke. Ngane zakwethu niyazi uma kulesikhathi esibheka indaba okuzona ezihamba phambili udaba okuyilona olutrendayo kumangama njengamanje udaba lengoma elithinta i-Song of the Year. Iphumile ke ngane zakwethu ilist banomnethile abaculi sinomnethiwe iy'ngane zabafazi laphana Ukhozi FM laphana mangabe sibheka ingoma ehlukanisa unyaka. Kumaskandi ke siyazi ukuthi simele izingoma ey'ntathu, uMthandeni SK, isihloko sithi iGucci, uThokozani Langa featuring Gatsheni kanjalo laphana noMlabalaba umfowakho Khumalo, isihloko sengoma sithi ke Thokoza. Bese kuthi number 3 wethu kaMaskandi uMjolisi featuring uMnqobiyazi, isihloko sengoma sithi ke Mayidululu. Kuhlukene imibono ingane zakwethu ey'nkundleni zokuxhumana, abaculi kanye nabalandeli laphana, abanye bathatha amasayidi, abanye banxenxa amaqhawe abo ukuthi bafuna ukuzwa ngamaqhawe abo ukuthi bona bafuna ukuthi-ke bavotele yiphi ingoma. Kunzimalanga cula sophongola igagu la sophongola uGatsheni uyolithatha nesayidi laphana kuze emuva kweposti ethi zintathu ingoma zikamaskandi ezingenile kuyokuhlukanisa unyaka, kusho ukuthi izinga lenyukile. Webabhemu halala ngane zakwethu, nangu noSotholo umele iZululand-ke laphana ube sezifaka zonke lezi nsizwa ukukhombisa ukuthi laphana-ke uvulelekile ukuthi wonke umuntu alithole ithuba lokuthi-ke athi uGatsheni umkhankaselile ngey'ngane zakwethu. Akukho-ke la ngizothi ucheme khona ukuthi-ke uthi uGatsheni votela ubani, kodwa nje unxenxa abathandi nabalandeli bomculo kamaskandi ukuthi abaphume ngezinkani bavotele iy'ngoma ey'ntathu engomeni ezilishumi laphana-ke. Ngane ukuthi mhlawumbe ngakuthini okwakho ukuphawula wena, ngawuhamba nayiphi ingoma laphana kumaskandi, noma mhlampe ungalena kulezi zingoma ezingekho kulolu hlu lezi ngoma zamaskandi. Ake sibe sihlane comment section ke ngizwe lakho mina uvo ngalolu daba. From mina sibone ngane zakwethu, sengiphuma nje la, kodwa ngiyanithembisa ngiyabuya futhi nezinye izindaba ezilandelayo kwividiyo elandelayo. Kwakho ukusubscribe, niziphathe kahle, nibe nosuku olumnandi, nginithanda khona.